Ngiyabingelela bantwana benkosi. Ikhehle lizalo mama lake lakhuluma into ngenye ilinye ilanga sihleli nje nalo lathi mntanami lathi ungalenza iphutha uvume ukugezwa khabe ntombi mosulo ukukhula njalo. Mangibuka iminyaka engitshela ngayo ngangakangeni nasekuthini ngibe umuntu engathi mhlambe ngiyacabanga ukuthi ngiqonye ngoba mhlawumbe ngo 13 14 kodwa ke ngaleso sikhathi kwakungekho nomqondweni wami lokho ngazibuza ukuthi unkolo azokhuluma into ejule kangaka ngingakazi engibone noma kanjani kodwa lapho engiyakhona ngengiyala ngibone sengikhulile lokho ukuthi kungani wayishonela. Wathi mntanami uma ukhula usukhulile uqonywa bese kuthiwa mhlambe kuyenzeka kushone umuntu intombi yakho, wathi makuthiwa wozogezwa ungavumi futhi ungavumi odadweni bagezwe khabe soka. Hey, wayikhuluma into ejulelo nginganayo ngingengane into angikhulisa ngaso. Ngikubone lokho ke sengikhulile ubungozi bakho ukuthi abantu abakunaki kakhulukazi kuyenzeka endaweni zasemalokishini lento. Nasemakhaya kancane kodwa sengikubonile kubanye abantu nje emakhaya ukuthi kushone isoka lapha uze sekuthiwa onke ama girlfriend walo Iyogezwa. Sengeke ngabona nje awu5 kwenziwa nje umsebenzi kuthiwa kuhlanjululwa intombi zikabani ngoba bayikhipha isinyama. Hey bafowethu ngicela nje ukuthi ke ngidlulisele lento nikhumbuleke njalo angisiusolwazi. Angiphikisana abantu besintu, angiphikisana imithetho namasiko. Ngeke ngakhuluma into engizwile mina, ngeke ngikhuluma into engiyibonile nengizwe umuntu ekhuluma. Futhi nakhona kube umuntu engibukayo ukuthi lento uyangiqwashisa ngayo. Nakhona umdala emakhehleni nasikhulisile. Ngikudlulisa ke kakhulu lokho einsizweni. Hayi umuntu oseganiwe ningizwe kahle. Ngithipha nje laba abasayiqonyelwa nabasayiqomela. Ngithi yabona ubungozi bokuyogezwa khabe ntombi khabe soka. Soka ke ngicabanga ukuthi umuntu mhlawumbe ongakabi ingodu sokuye ongakabi ubulobokazi kuye ongakabi umalokazi. Angeni kulokho kunye. Uyazi mawufika ugezwa lapha ngenyongo yakhona 1 iyayigqiba inyongo yakini mhlambe yezinto zenza kimi bese kunamathela inyongo yalapha. Yebo ke noma ungathi uyagezwa lesikhathi ugezwa lapha akuhlukene neregistration yokuthi mina kahle kahle bengibelonga la ekhaya. Angithi yabona ngikubona abantu abaningi ngikhuluma ngento eqeda ukwenzeka manje kunosisi la umshada inhlanhla yikho sabathe yakwenzeka mayike wamthola umuntu noma ngaba serious kangakanani ayimisele kangakanani lesikhathi ngathi umuntu ngampela usefuna ukuthumela kuvele kuqhamukela uthi mangalala mangazibona ngilele nalo ngiyazi kuhliphike yonke into ngoba kube umbuzo kimi ukuthi hayi man awukazi ushonelwe yini sixoxa nje hayi nokuthi bese ixoxele hey baba ngicela ungilekelela ngathi mina hayi man awukazi ushonelwe umuntu wathi yebo baba ukhona ngathi uhamba uyogeza kodwa ngathi awubhedile le ntombi umuntu ugezwa kubo asho njalo ke insizwa yathi hoba geza odadweni uma kwenzekile baba nalo umshophi nawe uzigeza kodwa uzigeza ngenyongo yasekhaya utiliza kwenzani utiliza lo yamthwalo lesiyasinyama ususa leyansila ususa lo yamuntu ukuthi angakengwami angithi yabona ngoba lesikhathi ehamba abantu umuntu uyabambelela kumuntu kade emthanda ngithi yabona manje ke lo ngozi ke leyo ke abayiqaphi abantu uza kuthiwa ngisawugeza khabe soka ngengene deep kokunyakusho ngoba kuzosuke kubanga umsindo kodwa nje mina einganeni zami zonke emantombazaneni uma kuthiwa kuyenze uShonelwe Isoka ngeke azaye inhlobo emncabeni wesoka. Umthetho wakithi angwazi kwesinto kodwa nje wakithi umthetho ayiyi intombazane yalapha ekhaya la izalwa khona emncwabeni wesoka inhlobo ikhalise ekhaya mayingadi imthanda kakhulu ngeke ithi yomncwaba ngoba lesikhathi ehambe yomncwaba na kanjani uselitapile ini udaka. Angikhulumeli ke kwabanye abantu ukuthi mabe kwenza kunjani cha ngikhulumela kithi lokho kuumkhuba wakithi akusilusiko lakithi umkhuba kuphi wakithi makuusiko emhlabeni wonke thina sikwenza umkhuba ke ngoba sikushase sishawunya uFrance
akayinhlobo emncwabeni wesoka mayingayo yosilandela amabhadi angezikwazi ukuthi uyogeza ngayo angazi noma uyazwani kodwa into esiyenzayo la ekhaya uyageza wenzwani useshonela ususa lezanyembezi ususa inkulumo phezulu kwakho ususa konke ususwa amehla akhe shula ngamagama kususwa lo muntu kuye angithi yabona ukuthi azi ukuthi amukele ukuthi akasekho bese amukela futhi ukuthi aqhubekele phambili ngoba mayengakwenza ngokugezela angeke nangephutha angithi yabona leya muntu yohleze kuye ilezo zinto ke nikhumbuleke angeke ngithi ngiadvise umuntu oseganile ukuthi mayishonele wenzani kuyaziwa abantu bakwazi lokho angithi yabona kumele ke njengoba nenza insizwa nincane ukuthi makunenze kube nalokho yenzani yazina ngithi yabona izinto ke lezi kufanele ukuthi sihlale sikhumbule ukuthi kahle yini yenza umuntu angayiphambili angithi yabona yini yenza umuntu ukuthi angaphumeleli ngeke ngahlala nensizwa mina